Izenzo ze-14. Onekwathi e-Ikoniyu bangena kanye esinagogeni labaJuda, bakhuluma kwaze kwakholwa isixuku esikhulu sabaJuda namaGreki. Kepha abaJuda abangakholwanga bavusa abezizwe, babenza nhliziyombili ngakubazalwane. Nokho bahlala isikhathi eside, befundisa ngesibindi ngeNkosi eyafakazela izwi lomusa wayo, ibanika ukuba kwenziwe izibonakaliso nezimangaliso ngezandla zabo. Kepha isixuku somuzi sahlukana phakathi, abanye baba ngakubaJuda nabanye ngakubapostoli. Kwathi ukuba basukelwe yisidumo sabezizwe nabaJuda kanye nababusi babo sokubaphatha kabi nokubakhanda ngamatshe, bathi sebekwazi lokho, babalekela emizini yaseLikawoniya, iListra neDerbe, nasezweni langakhona, bashumayela khona ivangeli. EListra kwakuhlezi indoda ethile eyisilima ngezinyawo, eyisishosha selokhu yazalwa ngunina, engazange ihambe. Yona yamuzwa uPawulu ekhuluma. Yena eyigqolozela wabona ukuthi inokukholwa kokuba iphiliswe, wathi ngezwi elikhulu, "Sukuma, ume ngezinyawo zakho." Yayisigxuma, yahamba. Kwathi-ke izixuku zikubona lokho akwenzile uPawulu, zaphakamisa izwi lazo, zathi ngesiLikawoniya, "ONkulunkulu befana nabantu behlele kithi." UBhanaba bambiza ngokuthi uJupiteri, uPawulu ngokuthi uMerkuriyu, ngokuba kwakunguye owayehola ekukhulumeni. Kepha umpristi kaJupiteri othempeli lakhe liphambi komuzi waletha izinkunzi nemigexo yezimbali ngasemasangweni, wafuna ukubahlabela ekanye nezixuku. Kwathi ukuba bakuzwe lokho abapostoli oBhanaba noPawulu, bakhebhula izingubo zabo, baphonseka phakathi kwesixuku bememeza bethi, "Madoda, nikwenzelani lokhu na? Nathi singabantu abanjengani ngemvelo, sinishumayeza ivangeli ukuba niphenduke kulokho okuyize, niphendukele kuNkulunkulu ophilayo owenza izulu nomhlaba, nolwandle, nakho konke okukukho, othe ngezizukulwane ezidlulileyo wayeka izizwe zonke zihambe ngezindlela zazo. Nokho akayekanga ukuzifakazela ngokwenza okuhle, waninika imvula yasezulwini nezikhathi zenala, egcwalisa izinhliziyo zenu ngokuhle nangokujabula." Bekusho lokho, baziyekisa kalukhuni izixuku ukuba zingabahlabeli. Kodwa kwafika abaJuda, bevela e-Antiyokiya nase-Ikoniyu, sebezivumisile izixuku bamkhanda uPawulu ngamatshe, bamhudulela ngaphandle komuzi bethi usefile. Kepha kwathi abafundi bembunganyele, wavuka, wangena emzini. Ngangomuso wamuka noBhanaba, baya eDerbe. Sebelishumayele ivangeli kulowo muzi, bezuzile abafundi abaningi, babuyela eListra, nase-Ikoniyu, nase-Antiyokiya, baqinisa imiphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni, bethi, "Simelwe ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi." Sebebakhethele amalunga amabandla ngamabandla, bakhuleka bezila ukudla, babanikela eNkosini asebekholwa yiyo. Basebedabula iPhisidiya, baya ePhamfiliya. Sebekhulumile izwi ePerge, behlela e-Ataliya. Basuka lapho ngomkhumbi, baya e-Antiyokiya, lapho babenikelwe khona emseni kaNkulunkulu kulowo msebenzi asebewufezile. Kwathi ukuba bafike, balibutha ibandla, balanda ngakho konke uNkulunkulu akwenzile ngabo nokuthi uvulele nabezizwe isango lokukholwa. Basebehlala nabafundi isikhathi esingesincane.